Siyaqhubeka ngethemba ozosifundela seyitholile. Amen. Uyobe sesifundela kuqala ku-verse 5 agcine ku-verse 8. Amen. Uyobe siyasibongela. Amen bazalwane. Sizofunda incwadi kaMika isahluko sesikhombisa siqale evesini lesihlanu sibe sesima lapha evesini lesishiyagalombili. Isihloko sithi izono zesizwe sakwa-Israyeli. Verse 5. Ningamethembi umngane, ningakholwa ngumhlobo, gcina iminyango yomlomo wakho, kuye olala ngasesifubeni sakho. Ngokuba indodana idelela uyise, indodakazi ivukela unina, umalokazana uvukela uninazala, nezitha zomuntu ngamadoda endlu yakhe. Kepha mina ngiyakumbheka uJehova, ngiyakulindela uNkulunkulu okusindisa kwami. uNkulunkulu wami uyakungizwa. Verse 8. Ungathokozi ngami sitha sami, ngokuba uma ngiwile ngiyakuvuka. Lapho ngihlezi ebumnyameni uJehova uza kuba ngokukhanya kwami. Amen. Baba, izwi lakho linamandla. uNkulunkulu wethu siyabonga Jehova. Siyabonga uNkulunkulu wethu nangalesikhathi khulumisana neimpilo zethu Jehova, sebenzisa umntwana wakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uthe nezwini lakho uNkulunkulu wethu, izwi lakho alehli ungenanjongo ngalo. Baba, ubonile lapho nalapha uNkulunkulu wethu, lapho ufuna ukukhulumisana nathi. Thumba ingqondo zethu, ithumbele ebukhoneni bakho. Dedisa konke uNkulunkulu wethu sathana angahlazama ukusihlebela khona ukuba singalizwi izwi lakho. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, mana nathi njalo, mana namntwana wakho uNkulunkulu wethu asazokhuluma phambi kwethu. Thatha lonke udumo nezibongo okufanele manje naphakade. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane yethu bethu bakushaya ngasesifubeni Mika bazalwane uyasiyala nje ngento ejwayelekile bazalwane esiyaziyo engethemba lekho futhi la ongenayo umngane bazalwane. Fika lento bazalwane ethi umngane leli vesi nje lokuqala lithi ungamethembi umngane, ungakholwa isihlobo. Ufika lento bazalwane ukuthi umngane kuhle ukuba naye. Kuhle ukuba nomngane kodwa ungamethembi umngane. Umngane bazalwane, abantu abaningi banabangane, kukancane nje wathola umuntu ongenangane. Abantu abaningi banabangane, umngane angakwenzela into enhle umngane. Umngane angakusapota la udinga khona support. Umngane angakusiza la udinga khona usizo. Kodwa futhi umngane angakudukisa endleleni. Umngane futhi angakuyisa, umngane angakwenzela into embi. Umngane into ehlupha ngomngane. Umngane ngokujwayelekile lokuvamile akavami ukuba umngane wakho bese eba umngane wakho wena wedwa. Kwesinye isikhathi umngane uba umngane wakho aphinde abe nomunye futhi umngane naye owumngane wakhe. Ngenxa yokuthi umngane wakho, umngane is someone okwazi ukushare naye yonke into ngawe. Umngane umuntu ongamfihleli impilo yakho, kwazi ngisho imfihlo yakho ngoba ungumngane wakho. Umngane ngokujwayelekile umuntu omethembile nangesifuba sakho, ongamxoxela noma ngabe yini. Kungaba yinto ethinta wena personal, kungaba yinto yasekhaya kini, ngisho amahlazo, uyamtshela umngane into engamahlazo akho ngoba ungumngane umethembile. Kanti umngane wakho lo naye ngokuvamile akazi umngane wakho ugcine khona lapho. Ube abe nomunye umngane ongesiyena umngane wakho. Yena umngane wakho okeceleni ngaba nomunye umuntu futhi awumngane naye. Lowo muntu loyo nawe ayazani. Uma elalo yamngane awazi ukuthi uthini ngoba naye uyamthulela isifuba sakhe, nawe uyamthulela isifuba sakhe. Uphethe ifuba ezimbili omngane. Uphethe isifuba sakho nesifuba salo yamngane. Awazi ngoba lo mngane wakhe akayena umngane wakho ukuthi kaze uma elalo yamngane wakhe akakhulumi yini impilo zakho zigcine seziphumile zakho umuntu. Uyezwa ngelinye ilanga sekunabantu abaziyo ngendaba zakho kanti wawuyitshele umngane.
Umngani kwesinye isikhathi angakugulisa akufake ehlathini. Umngani kwesinye isikhathi angakwenza ungaqiedi isikole. Ugcine ungafikanga ngisho nakametric ngani ngenxa yomngani. Umngani kwesinye isikhathi uyakwenza uphelelwe umsebenzi. Umngani nje phelelwa umsebenzi ngenxa yomngani. Ngesikhathi somsebenzi akwenza ezinye izinto. Ngesikhathi somsebenzi akasiphume sihambe siyokwenza okuthile. Umngani unjalo. Umngani imvamisa uyaye angathandi umngani ukuthi akubone uba ngcono kunaye. Njalo umngani kuba sengathi angaba ngcono kunawe wena ubukele kuyena. Njalo umngani angakwenzisa abanye abantu baphelelwe imizi, abanye abantu babhidikelwe imizi ngenxa yabangani. Umngani aze abe ngathi ungcono ngisho lapho nomkhwenyana wakho. Ushare more time nomngani than isikhathi osichitha nomngani nomkhwenyana wakho. Nefamily yakho instead ungakholwa nangumhlobo. Yazi-ke umhlobo bazalwane yilabo abantu esibanga families wethu. Umuntu oyifamily inkinga ungamxosha, ungamsusa umngani empilweni yakho, ungamshintsha futhi umngani. Nayo into embi futhi nangomngani. Most of friends are not forever. Umngani isikhathi esiningi uba umngani wakho ngaleso sikhathi nisazwana. Uma engasezwani nawe uzitholela omunye umngani. So umngani uhlupha ngoba akuyena umngani forever. Umngani wakho angaba umngani wakho umshelele khipha sonke isifazane umtshele yonke into ngawe. Yasuka lapho kunento encane esengasezwani ngayo. Niyahlukana uyaphuma kuye. Kodwa izinto azaziyo ngawe angeke ukwazi ukuphula zona. Yonke lento somtshele yona ngenkathi isezwana ngeke ukwazi ukumfuqa yona. Enye into ibe yimbi nomngani ngenkathi umngani wakho ukwakhela izitha. Ngenkathi uzwana naye abanye abantu awunandaba nabo. Abanye abantu abayilutho. Umuntu owutho yilo mngani wakho, obalulekile yilo mngani wakho. Yonke into yilo mngani wakho, awuhamba khona yilo mngani wakho. Abanye abantu abaselutho nje. Umuntu ahamba phambili kuwe sekuyilo mngani. Ngisho ekhaya abasakhulumi lutho nawe ngeke bakutshele ngisho umthetho wasekhaya. Ulalela lo mngani uma ekhaya bathi ungaphumi ntambama, athi umngani asahambe ntambama. Ngeke ulalele umthetho wasekhaya, uzophuma noma ekhaya bengavumi ngenxa yokuthi umngani uthe asambe. Umngani njalo uhlale ebalulekile. Umuntu akwazi ukusuka la ahamba azofika eGoli engalazi eGoli enganasihlobo eGoli ehamba nomngani nje. Ngenxa yokuthi ngisekhaba kungahambi kungayilapho kodwa athi umngani asamba hamba umuntu azofika eGoli. Kwesinye isikhathi afike eGoli angaphatheki kahle, angaziphathi kahle, alimale kwenzeke noma yini, abazali bangene endlekweni uhambe nomngani. Umngani uyakwazi ukusuka ntambama ekhayeni ahamba azakubuyisa ekhaya ekuseni ngo-4 noma ngo-5 kuyimani yabuya anazona ukuthi belikuphi. Umngani abanye abantu bayaphuza namhlanje, ukuphuza baqala ngani ngomngani. Abanye abantu bayabhema namhlanje, abanye badlida kamisa baqala kuphi umngani. Umngani akwenzisa noma yini. Umngani unethuba eliningi nabantu abafuna ukulimaza bangena ngani ngomngani. Ngomngani uyazi ukuthi ngasikhathini kuphi wenzani nobani. Ayikho into angayazi ngawo umngani. Izitha zakho masifuna wena zingena nobani, zingena nomngani. Angabuya noma yimalini ayifunayo as long as ezobanika information ngawe. Ayikho into abangeke bamnike yona, bangena ngomngani. So umngani noma emuhle enjalo kodwa kufanele siwabuke amasayidi onke ngomngani ukuthi umngani ngabuye abe zitha, ngabuye akulimaza. Akulula ukumbalekela, akulula ukuvika, akulula ukubaleka, ubalekele umngani ngoba umngani ayikho into angayazi. Wazi ngisho indawo ozihambayo abangazazi abanye, wazi nokuthi uma ungena ekhaya utholakala kuphi. Umngani wazi ukuthi unemali noma unamali, wazi ukuthi uright wakho right, wazi ukuthi lempilizo enhle noma wazi ngisho abantu abazondayo. Ayikho into angayazi umngani. So kulula ukuthi uma bedinga bathole ngomngani. Kuningi engakusho ngomngani kodwa kuni kukhulunywa uMika. Uthi uMika ungaba naye umngani. Akasho ukuthi ungabi naye umngani. Ungaba naye umngani kodwa uthi uMika ungamethembi umngani. Malibeke ithemba lakho umngani. Umngani kwesinye isikhathi abanye abangani balesi sikhathi samanje
uma ngabe izinto zikhambela kahle baba khona empilweni yakho. Uma izinto zakho sezithanda ukubheda, ungasena mali, ungasena lutho, ungasasebenzi, abangani bakhona bayabaleka bayojoyina elinye ithimba labangani. Khona omunye umuntu wake waba umngani wakho, uyasuka lapha uyoba umngani womunye umuntu. Kwesinye isikhathi akayi kude kakhulu, asuke kuwe ayoba umngani womuntu osondelene nawe. Ekugcineni wena layo wamngani sezwayo ngoba kusewumngani walo muntu ebewumngani wakho ongaseyena umngani wakho ngoba njalo nje uma siqeda ukuba abangani ukwakhela ukutha thizeni. Siba abangani kwemnandi kodwa la kuphela khona umngani kuba nokuthanyana okuvelayo. Wena uyasuka lapho uyabona umngani wamngani akaseyena umngani wami nje ngasewaba umngani wasifani bakho. Ngamethemba umngani uthi ungakhona kushola ifemeli bazalwane. Uma ikhuluma abahlobo bazalwane bahle futhi abahlobo inkinga yabo bafani nomngani. Inkinga yomhlobo awukwazi ukumbalekela. Inkinga yomhlobo uyamdinga. Abantu sibadingayo labo bazalwane ongeke wenze lutho bengekho, ongeke ngisho wenze umcimbi udinga bona, ngisho wenza noma ngisho ukhuluma into zomndeni udinga abahlobo. Umhlobo umuntu ofanele uhlale uhlose. Kodwa lithi iBhayibheli ungakholwa ngisho nayibona abahlobo labo yiba nabo kodwa ngisukholwa nabo. Ngoba abahlobo banenkinga eyodwa. Abahlobo abafuni ukubona wena nokuyisihlobo sabo uphakama. Abafuni ukubona nokuyisihlobo sabo uthuthuka. Bekizwayo lokuqala ibhizinisi abayisapota abahlobo. Abasapota abasapothayo bathola ngaphandle kodwa abasekhaya ngeke basapote because babesapota uzophakama besiyashiya. Abahlobo njalo umhlobo wakho ufuna ukuba ngcono kunawe ngoba ngiyazi ukuthi lapho elindelini noma ungazobe ngomncane kodwa uNkulunkulu wakusona imali ubukeka sengathi wena umdala ekhaya kuze kulawula wena ngoba wena uyasebenza imali. Nabasekhaya akekho umuntu okhulumayo, ayikho into abangayenza bona ngoba ngafika izwi lakho kuba yokugcina ngoba unemali. So akekho abahlobo bahlupha ngalokho. Akekho umuntu ofuna ukubona umhlobo ephakama ngoba uma uphakama uyomshiya uyomedlula bese kuba wena onamandla kulowo mndeni. Uthi ungakhona ngishona ibona ungathembisa abangani. Asibhale ukuthi bazalwane kepha mina ngiyakumbheka uJehova. Noma ungabethemba umndeni, ungabethemba ngabahlobo, uthi bheka uJehova. Mina ngiyakumbheka uJehova. Lapho ezansi sewakhuluma lento yokuthi wathinta ngisho umuntu ohlala naye, olala naye endlini, olala naye embhedeni. Wathi naye loye mbasobe naye, kwayena mbasobe akafani noNkulunkulu, umuntu naye. Uyazi ukuthi abantu abaningi abafile abanye badayiswa amakhosikazi abo. Uyazi ukuthi abantu abaningi abafile abanye badayiswa abayeni babo. Uthi kwayena lowo mbasobe hlala naye kuhle kuba naye. Kodwa mbasobe ubathembeli kuye, ungabheki kuye ithemba lakho malile kuNkulunkulu noma yena ekhona. Noma umngane ekhona ithemba lakho malile kuNkulunkulu. Uthi kepha mina ngiyakumbheka uJehova. Hallelujah. Hallelujah. Omena mngane ngaphakathi simbona. Othi nje mina nginamngane. Nabo labo baphakathi abantu abasenhlizweni yabo. Abantu abasenhlizweni yabo. Abantu abakhuluma indaba ethile. Andifasino uma unomngane akwenzeki bakhuluma nomngane ingangeni igama lomuntu othile. Yabona ukuthi imali ngiyakhuluma nje phakathi kwamagama abantu. Umngane ngokushera naye, umngane umuntu akwazi ukushera naye izinto ezithile. Umngane umuntu othi uma bethwalisa usheshe ukhumbule ekuthanda ukuthi mngane wakho sengifuna ukuzibulala manje akungazibulala. Ngeke batshela bana ngithi bathi umngane uzokuthenga. Sengifuna ukuthi isinqumo manje mngane ngaphela. Umngane lo umngane umuntu othi uqala izindijima ukuthi mngane wami ongakwazi ukumtshela ukuthi angibheka. Uma ekwazi ukusiza akusize, akuphakamise. Umngane lo bazalwane, umngane lo ingakho iBhayibheli akabe khona ngoba
isifiso kodwa futhi ungabethembi wathembele kuye makabe khona noma usizo kodwa ungathembeli kuye futhi umngane sengafuthi lento yomngane ngathi yayidinga nabantu abahlakaniphile bengathi lento yomngane yayifuna nje abantu abahlakaniphile engathi kwakuyona into yabantu abadonsa ziphuphu ngoba umuntu ohlakaniphile uyakwazi ukubona umngane wakhe bayamkhipha endleleni. Unomngane wena umzalwane uyakholwa sindisiwe unomngane ongakholwa wena awubhemi ugwayi unomngane obhemi ugwayi awuphuzi utshwala wena kodwa umngane wakho uyaphuza utshwala uyakuzolana uyabona ukuthi akulula ukuthi uma wena umngane wakho yena enjalo ungagcini nawe kunjena manje uma ungahlakaniphile ukhetha noma ubani benza umngane wakho kanti sengathi nalento yomngane befuna umuntu ongabe uyamesha la kuwena ungaveli ukuthi noma yini nje uyenza umngane wakho uzokudukisa kufaka ekhathini akwenza izinto ethanda uyena nento ezwa uyena kodwa ne-right uma unomngane ngathi ungahlakanipha ukwazi ukubona ukuthi lo mngane ngathi akafuni masezinto e-right ngelinye ilanga umlingi umngane wakho asambe enkosweni uzibuza uphendula ngokuthini sewuzobona ukuthi hayi umngane wami ngathi akayena akafuni ukuya la mina engigcokoza khona kodwa uyafuna yena ma ngisho ethaveni ukuthi umphelezele noma ungaphuzi ufike uhlale wena siyasibuze thina uvuma umphelezele futhi uhlale noma ungaphuzi kodwa yena akafuni ukumphelezela uma uye esontweni afike ahlale ukusonto so uyabona ngelo mngane ukuthi hayi kusho ukuthi mina ngizokwenza uthando luyena ekugcineni nawe bazophilika kancane ekho uye angithi basekubuza kulaba abanye abangadakakuza na hawunika kancane into encane nje thina nawe sowungenile thina nawe sowuphuza umngane udinga ukuthi unaye kodwa uhlakaniphe uma kwehlula ungamane uhlale ungenayo umngane uma wehluleka ungamane uhlale ungenayo umngane abanye abantu uma befuna ukwenza i-friendship benza umngane kube umuntu mhlawumbe kube umfowabo uthole ukuthi laba bobabili bangabangani ubungane babo buyalasta imvamisa uma umngane wakho kuwumuntu wasekhaya uma kuyimina noma sinabangani imvamisa buyalasta ubungane ngoba asibi nje abangani kuphela noma semndenini sikwenza ngokubambisana ngoba sivele thina siyabangani siyezwana kodwa umngane walele entabeni onesikolo onento yakhe ayithandayo onento yakhe ayenzayo noma yazi ingozi ndingapasinayo sihlale kepha mina-ke ngiyakumbheka uJehova ngiyakulindela uNkulunkulu wokusindiswa kwakho ngiyombheka uJehova ngihlale ngilinde uNkulunkulu wokusindiswa kulungile abanye baphumelele mina ngisabidile ngoba nami ngilinde uJehova wokusindiswa kwakho kulungile abanye balungele mina ngisalindile ngoba nami ngilinde uJehova ngibheke yena anginendaba nokuthi abaphela lomndeni imoto enkulu yazodila imveliso mina ngihleli ngisemlindweni ngilinde wami uJehova anginendaba nokuthi omunye umuntu ungene kwiprojekthi yaphumelela mina ngihleli ngisalinde uJehova ngiyohlala ngimlinde owami uJehova nami ngilinde insindiso yami izofika nami yami insindiso angiyi ngokuthi ubani senzeni noma bayashada baye mina kalungi ngizohlala ngilindela usuku uNkulunkulu azongipha ngalo nalo wami umshado angizogijima nje ngabe ngihamba noma yini efikayo ngoba ngizethe ukuthi hayi ngashada awusolo ukubambelele phakathi ubona ukuthi vele ngiyadabuka ngizohlala ngilinde uJehova abanye bayathola imali mina ngabe namali ngizohlala ngilinde uJehova abanye bayathola imisebenzi ngabe namali ngizohlala ngilinde uJehova nami ngilinde insindiso yami uNkulunkulu uzongibusisa nami ngililanga ngithola wami umsebenzi nami ngililanga ngicala ibhizinisi nami ngililanga ngilokuthi nokuthi nami ngililanga ngihambe nemoto yami izohlala ngide uJehova ngizifuna into esheshayo ngoba ngifuna ukuhlala ngiyosihamba angivukele emndenini ngoba ngifuna imali esheshayo ngoba ngizakuhamba ngemoto kodwa ngingabonakali ukuthi ngiyithathile khona abantu abakubheka impilo ayiphilayo ukukhakanisa ngesimo sakhe uvele ubangala ukuthi ngazithatha imali eningi kangaka ngoba sizivele impilo efana neyabanye sekumele kulinde uJehova on the right time uNkulunkulu
uNkulunkulu uzokulethela umnowakho, uNkulunkulu uzokunika wakho umsebenzi, uNkulunkulu uzokunika umkhonyana ozoshada naye akhathe kahle. Hayi wakugijima uhambe uhamba noma yini. uNkulunkulu uzokunika imali oyidingayo, uNkulunkulu uzokunika umuzi omuhle, uNkulunkulu uzokunika yonke into uzoyithola uNkulunkulu. Wena hlala ulinde umbheke uJehova, umbhekisise. uNkulunkulu uzokunika lokho okudingayo ngesikhathi esifanele. Haleluya. Ungathokozi namsitha sana. Khona isithathe phela ke umuntu obelapha sakhe. Khona abantu abathokozela ukuthi wena ushone ebhodini. Khona abantu abathokozela ukuthi wena uyahlupheka. Khona abantu abafuna uphelele umsebenzi badlule. Walaye so far. Khona abantu abafuna ungena enkingeni bathi ukhulumi akangene nawo. Khona abantu abafuna ukugula bakangena bezohlala kakhulu. Mathokozi namsitha sana. Mathokozi namsitha sana. Ngoba umali mawine ayizovuka. Ayikho singashodala nathi. Singaminankinga nokuwa bazalwane. Ngoba mawine izovuka. Ngaminankinga lokuthi samhlanje phelele umsebenzi phelele isikwa sana. Ngoba mawine izovuka. Yingakho bazalwane sikwazi ukuhlala. Sibheke uJehova sikwazi ukuhlala. Sibheke uNkulunkulu wethu izimo zingavumi. Ngoba siyazi ukuthi imali ayisiwe khona. uNkulunkulu uzofika azokukosha, uNkulunkulu uzofika azokuvusa. Angathokozi nawe isitha sakho, ngoba la uwekhona uNkulunkulu uzokuvusa. Banenhlalo abangakwazi ukuwa, banenhlalo abangenamfuzo wokuwa phansi, ngoba bona abakwazi bakuzwa ukuthi ubuhlungu kanjani ukuwa. Omunye umuntu akakukhuluma ngoba mhlawumbe wena ukwazi kuwe sengabe nawe abaningi empilweni bazalwane. Ngaphuzuza phansi nemfuzo imitwayitwa. Kodwa uthi uNkulunkulu bheka kuJehova. Kepha mina ngibheka uJehova, yena ophethe insindiso yakho. Ungajabulela umsitha sana, ngoba mangiwa ngizovuka. Uma izinto zonke zibhedela kusazokulungela. Uma ubona lonke sibheke eceleni into yami singahlangani into zami sisazohlangana sisazolunga. Mina ngibheke kuJehova. Insindiso yethu ivela kuJehova. uNkulunkulu usazolenzela umusa empilweni yenu. uNkulunkulu usazokwenzela umusa. Ingane yakho bengaphansi ukuthi ayikalela esihlonini, kodwa wena mavelela kuJehova. Umusa wakho uyovela kuNkulunkulu. Thandazisa ingane yakho, hlala kuJehova, uze ungasindi kuNkulunkulu ngoba izinto zingakhambeli kahle. Hlala kuNkulunkulu uthi mina ngiyakumbheka uJehova. Ukhulume usekhoneni, ukhulume phansi, ulele phansi, ukhulume isimo singavumi, ukhulume ngisho ivoice ingakaphumi. Uthi mina ngiyakumbheka uJehova. Isimo singavumi. Sebeshiye nabangani bathi sukuma kanti uhlaleleni abantu laba abashadile. Uma indoda ibheka bathi kayibona ubhethi nani, kanti wena waqhubeka yini kwenza lento ayenzayo. Hlala ndaba uthi ngiyakumbheka uJehova. Lapho insindiso yami ezovela khona. Awukwazi ukukhompitha nezitha zakho, awukwazi ukwenza i-competition nezitha zakho, awukwazi ukukhompitha nabantu abaninazala nawe ufuna ukwenza okubi njengabo. Kodwa wena njengomzalwane hlala ubheke kuJehova. Ngiyakumbheka mina, ngiyakumbheka uJehova. Lapho insindiso yami evela khona. Mathokozi namsitha sana, ngoba mawubona ngiwile mina ngisazovuka. Khona abantu abakwayo ukuthi ngasowile sekuphelile naye, kodwa la izinto zakho uJehova, ngisho izinto zakhe zakulahlekela ziyobuya njengoba ziyijhala. Ngisho izinto zakho waphupha zona ziyobuya njengoba ziyijhala. Ngisho izinto zakho wahlulela na ukuyithola. Ngisho la ungafinyelelanga ukufika khona empilweni sazofika ngelinye ilanga mhlawumbe uNkulunkulu wakubheka. Kodwa njengamanje mbheke wena uJehova, ngoba insindiso yakho ivela kuNkulunkulu. God bless you.